Kuhle ngasonke isikhathi uma iNkosi sasipha ithuba lokufunda izwi layo. Siyambonga kuNkulunkulu naleli hora esasiphe lona. Siqhubeka kwisifundo unumber 26. Isifundo number 26 sibuka la ihloko esithi ungajwayelani nababi. Sikuzo ke izifundo zokuqala zamaKristu. Sibuka ke la umntana kaNkulunkulu othe wathobela ivangeli wathe waphuma ezweni ngokulalela izwi levangeli. Phela ivangeli lishunyele kithina, lishunyele sisesebabi, lishunyele thina sihlala ezweni, siphila ngokwengqondo nangokuhamba kwezwe. Lafika ke ivangeli lasikhanyisela empilweni zethu, sabona ukubaleka kuba siphume ezweni, sishiye uSathane namaqhinga akhe. Masisebandleni ke singabantwana bakaNkulunkulu, simele ukuthi sikhule ezintweni ezinhle uNkulunkulu azibekile. Uma uJesu eyala abafundi bakhe laphana kuMathewu 28, uma esekhuluma lapha kuverse 18-19, ebonisa lapho ukuthi uphiwe amandla onke, unikeze wonke amandla ezulwini nasemhlabeni. Uthi ke uverse 19, hambani nenze izizwe abafundi, nibabhaptise egameni likaYise nelendodana likaMoya Ngcwele. Bese athi kuverse 20 wakhona engimlandile, nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. So ke uma ke umzalwane wethu omusha ebandleni esebhaphathisiwe, senezeliwe ebandleni, njengoba izwi leNkosi lisho lapha kwizenzo 2 verse 47 ukuthi bonke abasindiswayo banezwela ebandleni. Kufanele ukuthi ke lo mzalwane njengoba eshilo uKristu afundise ukugcina konke okuyalwe iNkosi. Ezinye zezinto esikhuluma ngazo ke namhlanje sibuka nje impilo yalo mntana kaNkulunkulu omusha ebandleni. Njengoba umusha ebandleni, sibuka lezo zimo ukuthi usebandleni iyiphi impilo ofanele kuyiphile. Ezinye zezinto ofanele uzigweme yilokho esikhuluma ngakho ke manje. Le ifundo eyizayo ke esoyibuka ezintathu zisibonisa ingozi ekhona sisebandleni. Eyokuqala ke ingozi esibhekayo namhlanje kusifundo 26, ukujwayelana nababi. Kunengozi ekujwayeleni nabantu ababi. Sizobuka ke la ubungozi balesi simo sokwazana nabantu ababi. So uma sesingabaKristu siyalewa iNkosi ukuthi singajwayelani nabantu ababi, nabantu abahamba ebubini. Asikhulumi la kuphela nje ngabantu abazigebengu, abatshontshayo, abantu ababulalayo, noma babuka ebusweni uthi labantu bazigebengu. Sikhuluma ngabantu amaphikankani, abantu abangamfuni uNkulunkulu, abantu abamdelelayo ngendlela eziphansi. Sinabantu abangamthuka uNkulunkulu ngezenzo zabo, ngokuhamba kwabo, kodwa uma babuka emzimbeni bahle laba bantu. Bagqoka kahle, banuka kahle. So sibuka abantu ababi ngokwe-physical look. Uma sikhuluma ngobubi la sikhuluma ngempilo, ngendlela, izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Labo bantu kasijwayelani nabo. Sizobuka ke la ukuthi laba bantu baseyindaweni ezimbili. Ihloko sethu ke la sizobuka incwadi yabaseKorinte, incwadi esozibuka zimbili ezoba isingeniso sesifundo sethu. Incwadi yabaseKorinte 15 verse 3, incwadi yamaHubo chapter 1 verse 1 to 5. Sizobuka ukuthi ke kuneyinhlobo ezimbili zabantu ababi. Masikhuluma ngomuntu omubi, sikhuluma ngomuntu ohamba ngenkambo embi, ohamba ngesono, ohamba ngomthetho ophambene nomthetho kaNkulunkulu. Sikhuluma ngomuntu onjalo. So njengoba ngishilo, ngaba umuntu mhlawumbe ngaba umzali wakho, mhlawumbe ngaba udade wakho, mhlawumbe ngaba ubhuti wakho. Lo muntu onjalo ohamba ngobubi, ohamba ngento ezimbi, awujwayelani naye ngoba kunengozi azoyenza empilweni yakho. Sibuka ukuthi ngithe kunezigaba ezimbili. Kukhona abantu ababi abasebandleni abenza izinto ezimbi, kufanele singajwayelani nabo. Sizobuka ke le ndaba kwabase 1 Corinthians 15 verse 3. uPaul wayekhuluma ngaleso simo kakhulukazi. Futhi kunabantu ababi abasezweni abangaphandle kwebandla. In general abantu abenza kabi. Yabona? So ke umKristu ke ubalekela abantu ababi. Kubhlungu ukusho ukuthi kunabantu ababi ebandleni. Kodwa ke ngenxa ukuthi uSathane uyasebenza, uzasebenze kuphi nakuli ibandla. Uzaba yaba nabantu abahamba ngobumnyama nakulo ibandla.
okufanele sibagweme ngoba bazolimaza impilo yethu, bazolimaza ukukholwa kwethu sikuzuzile kuKristu Jesu. So sizoqala-ke la kumahubo uchapter 1 uverse 1 sigcine la kuverse 6. La kubhala kumbhalo wamahubo ingxenye enkulu yamahubo yabhala kuyo uDavide. So sibuka-ke la uverse 1 ubonisa umuntu kaNkulunkulu ukuthi uhamba kanjani, ubusiseka kanjani umuntu kaNkulunkulu. Uthi-ke la kuverse 1, ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabaqolodayo, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe emini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Ababi abanjalo kepha banjengama khoba aphephethwa ngumoya. Ngalokho ababi abayikuma ekwahlulelweni nezoni ebandleni lamalungileyo, ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, kodwa indlela yababi yokubhubha. So indlela yababini ukubhubha, the end result yobubi kubhubha, kulahleka komuntu. Esikufundayo la uthi ubusisiwe, leli gama ethi blessed ukusho ukuthi kunezinto ezinhle ezizayo. So ubusisiwe kumuntu ongahambi ngeziluleko zababi, noma ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabaqoloda, akaminyene labantu, akahlanganyeni labantu, akakho mdibi munye lo muntu obusisiwe uNkulunkulu. Yabona? So ke sibuka ukuthi umuntu omuhle kaNkulunkulu obusisekile akahambi nabantu ababi, ngoba siyabuka ekugcinela kuverse 8 i-end result yomuntu owenza into ezimbi ukubhubha. So uma ngihamba nabantu abangabusisekile, abantu ababi, nami ngizobhubha ekugcineni. Siyabuka-ke ubungozi obukhona. Encwadini ngokuthi siyibuke la incwadi yabaseKorinte bokuqala, uPaul mayibhayela ibandla laseKorinte, abaseKorinte bokuqala, sibuka la uchapter 15. Uchapter 15 ukhuluma ngesimo la ebandleni laseKorinte. Sekuvuke abantu abahambi. Banjani laba bantu basebandleni? Babi kanjani? Banesifundiso esiphambene nentando kaNkulunkulu. Bathini laba bantu? Bathi ukuvuka kwabafileyo akukho. Yabona? Umuntu nje okholwa ukuthi kuzoba nesikhathi ekupheni komhlaba labantu abaye balala bafa bazovuka khona bahlulelwe. Lo muntu akanakho lokho ukukholwa. Futhi lento uyayifundisa ebandleni ukuthi akukho ukuvuka abafileyo. So uPaul-ke kuyonke incwadi abaseKorinte uveza kuqala ngevangeli ukuthi mhla sishumayela ivangeli sasikhuluma ngakho phela ukuvuka abafileyo, ngoba masithi ivangeli lukufa nokumbela nokuvuka kaJesu Kristu ngosuku lwesithathu kwabafileyo, yilo phela ivangeli indaba ezimnandi. So uKristu wafa wavukwa kwabafileyo, kusho ukuthi uKristu ubeyile endaweni yabafileyo, waseyavuswa uNkulunkulu, waphila ingunaphakade, akaphindanga kunokufa uJesu Kristu. So lelo vangeli elashunyelwa, lelo vangeli lishunyelwe nakimi nakuwe othe wakholwa ivangeli likaKristu Kristu. Uma-ke sekukhona umuntu ophakathi kwethu sethi akukho ukuvuka kwabafileyo, uphika lelo vangeli, uphika leyo nsindiso, uphika ukuthi uKristu akazange avuka abafileyo, inganekwane leyo. Ngoba phela ithemba lamaKristu yilo lolo ukuthi phela nathi njengoba uKristu wafa engenasono wavuka evukele kuphela ungunaphakade, nathi uma sifa yebo enyameni sizovuka ngosuku lokugcina sivukele ekupheni ungunaphakade, sizofana njengoKristu kwenzeka ngaye esemhlabeni. So mase kukhona umuntu othi akukho ukuvuka abafileyo, unephutha, uyasonisa lo muntu, uqeda ukukholwa kwethu. Uzathi uma umuntu okholwa kuleyo nkolo, uzathi uPaula ukuthi ukukholwa kwethu sikholwa ize, masihambe siyophuza siyodakwa. Yabona? So laba bantu bese bekhona kuphi? Ebandleni.
uPaul uthi laba bantu singabajwayeli ke sobuka ke la u15 uverse siqala ku verse 33 uthi ningakhohlisi ukujwayela nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ile ngxenye isibukile ukuthi ukujwayela nababi kwenzani na? Konakalisa ukuziphatha okuhle. Uma sijwayelana laba bantu abanezifundisa ezidukileyo konakalisa ini? Ukuziphatha kwethu okunjani? Okuhle phambi kaNkulunkulu. Uma sijwayelana nabantu abazigebengu, uma sijwayelana nabantu abenza izinto ezimbi, kuzosenza ukuthi nathi kusonakalisa ukulunga kwethu, kwenze nathi ukuthi ekugcineni singene ogibeni abakulo kuyizona abaphila kuzo. Usayisethi-ke kuverse 34, phaphamani ngokufaneleyo ningoni ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu, ngisho lokhu ukuba nibe namahloni. Kepha omunye uyakuthi abafileyo bavuswa kanjani na? Beza bena mzimba muni na? So uveza umqondo laba bantu abakhona ebandleni. Uthi-ke phaphamani, uthi abazalwane baphaphame babone ukuthi kuyisono ukuhamba ngale mfundiso, kuyisono ukujwayela nabantu abanje. So kuyisona ukuhamba nabantu abafundisa into ezimbi, ukuyisona ukuhlanganyela nabantu abafunda into ezi-wrong phambi kaNkulunkulu. So uma ethi-ke phaphamani ngokufaneleyo ningoni, bebona abazalwane uma behlanganyela nabantu abafundisa imfundiso ezinje. Yabona? So uthi-ke ningakhohliswa. Sinabazalwane abaningi abakhohlisekile. Wena umntwana omusha ungakhohliseki. Ungakhohliseki ngoba ukujwayela nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngazi sakhula sisafundiswa ngale ndaba ngoba kakhulukazi leli verse ebandleni lelikhulunywa kakhulu kubantu abasha. Rightfully so, yebo kubalekile ukuthi abantu abasha sibakhumbuze ukuthi bangajwayela nabantu ababi ngoba yilaba lemala kakhulu khona uma bejwayela nabantu ababi. Kodwa leli verse libheke kubo bonke abantu. Nathi sibadala ngokweminyaka, mhlawumbe umkhulu, ugogo, or middle age, leli verse libhekise kithina sonke ebandleni. So sisakhula leli verse alikhulunywa kakhulu kwinkonzo zethu zabantu abasha. Uze abanye abantu abasha amakhulunywa ngale ndaba ukuthi ngajwayela nababi, abanye beyijustify lento embi. Sithi ungajwayela nomuntu ophuzayo. Athi no, mina masihambile siphumile noma siye box store noma siye eclubini, mina mangifika lapha nje ngifike ngihlale ngilayela umusic, mabe order utshwala mina ngiorder ini i-cold drink, ngiorder ini i-coke. Lezo zinto ziwubungane ngoba noma uqala kanjalo yabona nje uqala ngento ukuthi hayi wena uzophuza i-coke, kusasa uzoqala kancane ukuthi hayi ngithinta ibhiya unyuku uzofike kuwo ama-drugs. So sinabazana bethu abawile ekukholweni, abakushila ukukholwa, asabaphila impilo yasezweni, baqale ngokuthi bajwayele nabantu abanjani? Ababi. So i-warning imile ukuthi-ke singajwayelani nabantu ababi ngoba laba bantu bazolimaza ini? Ukukholwa kwethu. uNkulunkulu noSathane abanakho ukuzwana. So umzane wethu uzothi ngizohlala ezintweni zikaSathane, ngizohlala emaklabhini, ngizohlala ema-box store, ngizohlala nabantu abenza izinto ezimbi, ngizohlala nabantu abaxolodayo, ngizohlala nabantu abenza okubi, imicabango yabo njalo ukwenza izinto ezimbi. Bese lo muntu lo uma ehlala nabantu abanjalo umngani noNkulunkulu. Impela qha nakanye. uSathane noNkulunkulu abakaze bahlala etafuleni bathi hayi mngani wami uzigcinele njani ukubonana. Kunjani lapha ekulungeni uma senokhuluma noSathane noNkulunkulu abuze kunjani lapha ebumnyameni. Hayikho into enjalo. uNkulunkulu noSathane into ezimbili ezingahlangani. Yabona? Iqiniso namanga akunakuvumelana. Ukulunga nokungalungi akunakuhlangana. Manje ungazwana uhambisane kanjani nomuntu ongakholwa. Sesikhulume kakhulu kubantu abasha bethu makuza kwendaba indaba leyo kuganana. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi wena uzwane nomuntu ongakholwa. Ngoba phela umuntu ongakholwa nomuntu okholwayo abazwani, izitha. Lo uhamba ngokukhanya, lo uhamba ngokulunga, lo uhamba ngeqiniso, lo uhamba ngamanga. So kwenzeka kanjani ukuthi wena uhambisane nomuntu ongakholwa?
Uthi Amos ke u3 verse 3, abantu ababili ngeke bahamba bengavumelananga. Angeke sihambe indlela singavumelananga. Okusho ukuthi wena mntwana kaNkulunkulu ukuze uhambisana nomuntu ongakholwa, wena mntwana kaNkulunkulu ukuze ulanda umuntu ongakholwa uyomshada, wakho umngani naye lo muntu ongakholwa, umshade lo muntu uthi wena uyamthanda. Kusho ukuthi kukhona into onivumelana ngako, kukhona okuhle okubonile ehamba ebumnyameni. Ukwazile ukubona into ezinhle esebumnyameni. Okusho ukuthi wena ushila ukukhanya wayeza kuphi? Ebumnyameni. Akwenzeki ukuthi ke uma ugcogcoma ngapha ebumnyameni uhambe ngapha ekukhanya bese phambi kaNkulunkulu uthembeke. Siyababuza abantu abasha, siyababuza abazalwane abathi ukushada ngaphandle kuhle, ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi lo muntu umbone emuhle emehlweni akho uma esebumnyameni. Kwenzeke kanjani? Ngoba wena usekukhanyeni, yena usebumnyameni. Kwenzeka kanjani ukuthi ukukhanya kuzwane nobumnyama? Unokubona ukuthi ukukhanya nobumnyama bube ngabangani. Mawubuka nje umhlaba wethu njengoba wenziwe, makuvela ukukhanya ubunyama buyabaleka, makuvela ubumnyama ukukhanya kuyabaleka. Kwenzeka kanjani ke kuwe mntana kaNkulunkulu ukuthi wena ubone izinto ezinhle kumuntu ongakholwa? So ke siyabuka ukuthi ke umuntu omubi uza kukufundisa ukwenza okubi. Ilokhu uPaul abekuveza la kubaseKorinte chapter 15 ukuthi singakhohlisi ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Mawufuna ukusinda ekukholweni, mawufuna ukukholwa kwakho kume, ungajwayelani nabantu ababi, ngoba umuntu omubi uzokufundisa ukwenza into ezinjani? Ezimbi. AbakwaIsrayeli bayalwa masebenzisa uIsrayeli kulesi sigaba zobonisa ukuthi imiphumela emibi yokujwayelana nabantu ababi. UIsrayeli engakangena ezweni lesithembiso, uMose uma bayinikeza umthetho ngokugcina, phinda umthetho ngokugcina lapha na kuDeuteronomy, phela incwadi kaDeuteronomy iphinda umthetho, iphinda izinto uNkulunkulu ayikhulumile ku-Exodus, Leviticus, zonke lezi ncwadi, umthetho kaMose uphinda ngokugcina kumthetho. It's a reminder. Ngoba laba abantu abasebebelapha ngalesikhathi after 40 years bephumile eEgypt, kwase kuyizingane ezazalwe endleleni ngoba obaba babo ngokungathembeki bafa bonke endleleni. Ngalesikhathi abantu abaphuma ukubala kwabantu above 21 abaphuma eEgypt okuthiwa amadoda, kwaphuma about 600,000 yamadoda. Amadoda ayesesela ngalesikhathi aphuma after 40 years, aphuma eGibhithe. Ngalesi sikhathi uMose, sibala futhi sibala uJoshua, sibala uCaleb, abantu abasebekhona ngalesi sikhathi umthetho uphindwa. So uphinde lo mthetho ngoba sekukhona izingane ezale endleleni ebezingekho ngesikhathi obaba babo umthetho wenziwa unikezwa le entabeni yaseSinayi, mhlabe welu ulwandle olubomvu, babe sezingane, abanye babengakazalwa. So uMose uyawuphinda ke lo mthetho uthi uma nifika kezweni lesithembiso, ningenzi ubungani nabantu abangakhona, ningenzi ivumelwano nabantu abangakhona, ningenzi ama-contract, ningaganiselani nalaba bantu. Unganike indodana yakho, indodakazi yomuntu ongakholwa. Yabona? So izinto uNkulunkulu ayikhulumile uyasibeka ke izizathu ukuthi why uNkulunkulu angafunda abantu bangakho ubungani nabantu abezizwe nabantu abangakholwa nabantu abangamsabi uNkulunkulu na. Uyasibeka izizathu. Sibuka la ukuthi iphuzo lokuqala umuntu omubi uza kufundisa into ezinjani? Ezimbi. Uzokwenza into ezirong. Yabona? Sizobuka ngoIsrael ukuthi lo mthetho uNkulunkulu abanikeza wona bawuphula. And the end result yalokho kwavela into ezimbi kwaIsrael esizozibuka kafishane. Ake sibuka ke la uDeuteronomy chapter 7 uverse 1 to 6. Deuteronomy chapter 7 verse 1 to 6. Lapho uJehova uNkulunkulu wakhe yakungenisa ezweni oya kulo ukulidla, axoshe izizwe eziningi phambi kwakho, amaHethi namaGirigashi nama-Amoni namaKhanani namaPherishi namaHivi namaJebusi, izizwe eziyisikhombisa ezinkulu nezinamandla kunawe. Nalapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho uzinqobe, wozichitha nokuzichithe.
ungenzi izivumelwano nazo, ungabi namusa kuze, ungangeniselani nazo, ungayiniki indodakazi yakho, ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe, ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungangilandeleni ukuba bakhonze abanye onkulunkulu. Intukuthelo kaJehova ikuvuthele, ikuchithe masinyane. Niyakubaphatha kanje, niyakudiliza ama-altare abo, niphohloze izinsika zabo, ninqume o-Ashera babo, nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo, ngokuba uyisizwe esingcwele kuJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uNkulunkulu wakho ukhethekile ukuba ube yisizwe senzuzo yakhe phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. uNkulunkulu uyayibeka izathu ukuthi laba bantu ungazenzi ivumelwano zabo, ungashadiselani nazo lezi zizwe, unganikeli indodana yakho nomuntu ongakholwa, unganikeli indodakazi yakho kwindodana yomuntu ongakholwa. Uthi-ke la, ngoba mhla ukwenza lokhu uyokwenza indodana yakhe ukuba indodana yakhe iphambuke kumthetho wami. Njengoba bekhonza labo uNkulunkulu babo abahlukahlukene, kuyokwenzeka ukuthi indodana yakho njengoba isihleli kulomuzi noma indodakazi yakho isihleli kulomuzi, bese iyalingeka kube ikhonze labo uNkulunkulu. Engithe uma ufika lapha ezweni ubachithe, ushisa ama-altare abo. Umthetho wokuqala ekuMthetho lo-10 sibuka ku-Exodus 20 verse 1 uya ku-3 ikhuluma ukuthi uNkulunkulu simbeka kuqala, ungakhonzi abanye uNkulunkulu noma base ngaphezulu kolwandle, noma ngaphansi kolwandle, noma babaziwe noma bayini labo uNkulunkulu, ungalingi ubakhonze. Umthetho omkhulu babinikezwe wona beU-Israyeli. Nathi singamaKristu nikezwe lowo mthetho. By the way, akumelanga sikhonze abanye uNkulunkulu, sinikezwe uKristu kuphela esiya ngaye kuNkulunkulu, asinikezanga abanye uNkulunkulu, sinikezwe uKristu Jesu. So-ke nalana-ke ama-Israyeli kuthiwa angaganiselana laba bantu. So labantwana-ke abathe bazala endleleni sebeyakhunjuza ukuthi hey, manje yongena lapha ezweni lesithembiso, nenze sure ukuthi lezi zizwe uthi ezathi zizizwe ezisikhombisa ezinkulu nokuba nkulu kunawe. Uma uNkulunkulu eseyiqeda lezi zizwe eyinikela kuwena, ungalinge wenze ivumelwano nazo. Uthi mhla wenza lokho, mhla wenza ivumelwano nazo, uNkulunkulu uyoletha intukuthelo kaJehova yokwenzani, yokuvuthela. Usho uNkulunkulu uyoba umuntu, lowo muntu onjalo ukumchitha nokumchitha owenza okunjalo. So intukuthelo kaNkulunkulu imile kumuntu owenza ivumelwano nabantu abanjani, abangakholwa. Sibuka-ke ukuthi umuntu kaNkulunkulu akufanelanga atholakale ey'ntweni ezimbi. Fast forward isikhathi la sebesezweni lesithembiso. uDavid usebusile njengenkosi, ebenenkosi yokuqala. Nakhu uDavid uyahamba emhlabeni, usebeka indodana yakhe, uNkulunkulu umbeka njengenkosi. Nangu uSolomoni, uNkulunkulu umnikeze yambusa ngakho konke. uSolomoni eqala ekhula wayemthanda uNkulunkulu. Lo muntu waze wacela uNkulunkulu ukuhlakanipha, uthi uNkulunkulu ngipha ukuhlakanipha. Nangampela uNkulunkulu wamnikeza ukuhlakanipha. Kuthiwa amakhosi onke omhlaba ayemakhulu sukela eGibhithe babegobhozela kuphi? eJerusalema, bezothola ulwazi kuSolomoni. So ulwazi lwakhe nokuhlakanipha kwakhe kwaduma umhlaba wonke. Awubukeke inkosi enhle kangaka, ecebe kangaka, nobudlelwano obuhle kangaka uNkulunkulu, ebusiwe kangaka uNkulunkulu. Nali-ke iphutha selenzeka, nakho okubi sekwenzeka enhlizweni yakhe. uSolomoni wafisa, wathanda, wabuthela, washada amakhosikazi abantu bezizwe. Wabaletha lamakhosikazi, wamletha uSathane kuphi? Endlini kaNkulunkulu, wawashada lamakhosikazi. Ayithi uNkulunkulu wathi anizukuganisana nalezi zizwe enakhe eduze kwaso. Manifika le eKhanani anizukuganisana nalezi zizwe, anizukwenza ivumelwano nalezi zizwe. Nangu uSolomoni usenza ivumelwano nalezi zizwe, usegana lamakhosikazi alabantu abanjani? Abangakholwa, abakhonza labo uNkulunkulu ababi. Ake sibukeke la into embi ekupheleni kwempilo
yakhe uSolomon oyenye yamakhosi okwathi ukuphela kwesiphetho sakhe saba sibi. Yazi umuntu owafe engasakholwa. Yazi lokho kumele kusithuze singabazana ukuthi yazi kuba kuhle siqale kahle. Kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi isiphetho sethu sibe sihle. Sinabazane bethu abaqale kahle, abangene kahle ebandleni, bakhule ebandleni, kwase ukuthi isiphetho sabo uma bekuthiwa sebeyafa, bafa bengasakholwa. Siyakhuleka iNkosi ukuthi nathi lokho kungenzeki kithina, ukuthi uma sihambe kukhona bese kuthi ekugcineni seliseduze isango lokuba siye kuNkulunkulu bese siyaqhuzuka siphuke bekuNkulunkulu siphume sesingasakholwa sife singasakholwa. Ilokho okwenzeka kuSolomon. I-mistake yakhe enkulu ile ukuthi umthetho kaNkulunkulu njengoba ishilo uMose la kuDeuteronomy 7 ukuthi singaganiselani nabantu bezizwe, singenzi imivumelwano nabantu bezizwe ngoba inkingi ikuphi enkulu bawusenza ukuba uNkulunkulu singasamkhonzi, bawusenza ukuba sikhonze abanye uNkulunkulu, simshiye uJehova usebawoti. Awukubuka umonakalo omkhulu kangaka owenzekalayo ngokujwayelana nabantu ababi. Awubuka umonakalo owenzakalayo ngokwenza abangani nabantu abanjani abangakholwa. Bazolimaza ukukholwa kwakho labo bantu. Lesibukeke la amakhosi okuqala kuchapter 11 ukubhala kwemilando yamakhosi la kubhala nomlando yakhe uSolomon ekubuseni kwakhe. Ake sibuke ukuthi kwenzakalani. Sizofunda la amakhosi uchapter 1 uverse 1 chapter 11 uverse 1 to 6. Ithi ke inkosi uSolomon yathanda abesifazane abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro abangama Moabikazi nama-Amonikazi, nama-Endokazi, nama-Sidokazi, nama-Hezikathi, abezizwe uJehova ayeshilo ngabo kwabaka-Israyeli ukuthi aningena kubo nabo bengangeni kini ngokuba impela bayakuziphambukisa izinhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo. Kulabo uSolomon wanamathela ngothando. Wayenabafazi abangamakhulu abayisikhombisa abangamadodakazi amakhosi nezancinza ezingamakhulu amathathu omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe. Kwathi uSolomon esemdala omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe ukuba ilandele abanye uNkulunkulu. Inhliziyo yakhe yayingekho kuJehova uNkulunkulu wakhe ngokupheleleyo njengenhliziyo kaDavide uyise. uSolomon walandela ama-Ashtori unkulunkulukazi wamaSidoni noMilkomi isinengiso saba kwa-Amoni. uSolomon wenza okubi emehlweni kaJehova, kamlandelanga uJehova ngokupheleleyo njengoDavide uyise. What a tragic story. Into engenzeka kumntana kaNkulunkulu ukuthi aqale kahle, amlandele uNkulunkulu bese kuthi ekugcineni amshiye uNkulunkulu awe ekukholeni afe engakholwa. Kwenzakalani kuSolomon? uSolomon akawulalelanga amazwi eNkosi, wazibuthela bonke labafazi abantu abangamsabi uNkulunkulu. Kuthiwa ekugcineni esemdala bamenza labafazi ukuba akhonza abanye uNkulunkulu, amshiye uNkulunkulu. What a tragic story. Sibuka ukuthi ke ubungozi bukhona kumuntu uma yenze njani, eshiya uNkulunkulu, akha ubungani, akhe alliances nabantu abanjani abangakholwa. Ikhona ingozi. Sibuka la uSolomon, sibuka ngesizwe. Iqala indaba kuSolomon, ukumosheka kwezinto. Iqala la kuSolomon izinto uma zenzeka. Uma uNkulunkulu esengenelela esebenzisa abaprofeti ukuletha indumalo kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ijudgment yakhe ithini. Angithi uNkulunkulu usemnikeza ubukhosi. Ake sibukeke la kuverse 31. Ubukhosi uNkulunkulu uzobuthatha manje kuDavide. uIsrael uNkulunkulu uzomhlukanisa ngenxa yesenzo sikabani? SikaSolomon. So uma umuntu ke esehlele sekhonza abanye uNkulunkulu, there are serious consequences. Ezinye zazo kulimala umuzi womzalwane, ezinye zazo kulimala ibandla.
akubuka umshumayeli uma ewe ekukholweni esekhonza abanye uNkulunkulu esehamba nezangoma umonakalo owenzakalayo ebandleni mkhulu kangakanani. Kuthiwa lo muntu waqala kahle animbheke manje usenza kabi. Abantu balibukela ibandla likaKristu selingcolile ngoba lo muntu usemshilo uNkulunkulu usekhonza ini amadlozi. Ake sibukeke la ukukhuluma ke kukaNkulunkulu kuverse 31 ugcinela kuverse 35. Wayesethi uJerobhoami zithathele imidweshu eyishumi ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje uthi bheka ngiyakuhlitha umbuso esandleni sikaSolomoni nginike wena izizwe eziyishumi kodwa yena uyakuba nesizwe sibe sinye ngenxa yenceku yami uDavide nangenxa eJerusalem umuzi engiwukhethileyo ezizweni zonke zakwa-Israyeli ngokuba bangishiyile bakhuleka ku-Ashithori unkulunkulukazi wamaSidoni nakuKemoshi unkulunkulu wakwaMohabi nakuMilkomi unkulunkulu wakwa-Amoni abahambanga ngezindlela zami ukwenza okulungileyo emehlweni ami nezimiso zami nezahlulelo zami njengoDavide uyiso nokho angiyikususa wonke umbuso esandleni sakhe kepha ngiyakumenza abe yisikhulu zonke izinsuku zokuhamba kwakhe ngenxa kaDavide inceku yami engamkhethayo owagcina imiyalo yami nezimiso zami kodwa ngiyakukhipha umbuso esandleni sendodana yakhe ngiwunike yena izizwe eziyishumi. Sibuka ke manje umbuso uyaqhekeka izizwe lezi eziwu12 uNkulunkulu ayezakhile zaba uIsrayeli seziyaqhekeka ngesenzo sikabani sikaSolomon. uSolomon usekhonza abanye uNkulunkulu. Yazi akusuka uNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu abaningi. Imphumela yokujwayelana nabantu ababi, imphumela yokwakha ubudlelwano nabantu abanjani ababi nayi. Isizwe siyaqhekeka, isizwe siyalimala. Uthi ke uma ekhuluma lana noJerobhoam uthi ngizokunikeza lezi zizwe ke eziwu12 izophatha uwe. So eziwu10 the northern part of Israel became bathatha igama elithi Israel, elinye igama abahamba nalo igama uEphraim. Isizathu salokho ukuthi uEphraim wayemningi in the northern part of uIsrael. So ke izizwe eziwu10 zahamba noJerobhoam. uNkulunkulu wasemshiyela ke uJuda. Isizathu salokho uyasibeka uNkulunkulu kungenxa kaDavide ngoba umbuso kaNkulunkulu wawunikeza uDavide futhi negama lakhe uNkulunkulu alibeka kubani eJerusalem kuJuda. So sibuka ukuthi uNkulunkulu ngenxa kaDavide uthi ngizoshiya ke lesi sizwe esisodwa. Uma sesiqhekeka lesi sizwe ngonyaka 930 BC uma sekuzale indodana yakhe uRehoboam saqhekeka kabili isizwe. Uma siqhekeka kabili isizwe the northern part sathathwa ubani uJerobhoam la akhuluma ngayo uNkulunkulu la emazwini akhe la ku 1 Kings chapter 11. The southern part yasala kuJuda. Futhi naleso sikhathi ke uBenjamin naye wajoyina. So kwasala izindlu ezingaka ezimbili ngale kuJuda. Then the northern part okwaba uEphraim kwasala izizwe ezingaka eziwu10. Saqhekeka isizwe ngenxa yani yokuthi kunomuntu owenze ubudlelwano nabantu banjani bezizwe. Wafa kabi uDavid. So ekhambeni ke kukaIsrayeli eqala esihamba kabi uNkulunkulu uma sekubusa inkosi la uJerobhoam wesibili kuvela umprofeti uHosea. Kulaba profeti abawu12 esithi abaprofeti abancane. Abancane ngenxa ukuthi into abayikhuluma incane, ngenxa ukuthi ichapter yezincwadi zabo imfishane. So umshomali oqala noma umprofeti oqala wakhuluma kuIsrael the northern kingdom kwaba uHosea. Ukhuluma ngalesikhathi uJerobhoam wesibili ebusa so la ku790 uya ku749 BC. Ukhuluma ngalesikhathi, ukhuluma ngoIsrael. uIsrael ngalesikhathi usethe wabisha wangena ezizweni.
Mawufunda la uHosea chapter 7 verse 8 to 10 uthi ke la uNkulunkulu uEfrayimi uyazihlanganisa nabanye abantu uyiqebelengwane elingaphundilwanga. Yabona njengomuntu obhakayo uma ebhaka kunamakhekhe ofanele ukuthi uma uwafaka estofini noma uwafaka kwi-hot plate okufanele ukuwaphendule. Ngoba ungaphendulanga kuzoba nengxenye evuthiwe kuba nengxenye engavuthwanga. Usho kanjalo uNkulunkulu ngoEfrayim. uEfrayim phela la umele the northern part of Israel. Uthi ke njengoba ehlanganise nezizwe, he is half baked. Yabona kunikezwe into engavuthanga. Kuthi ngulethela ukudla okungavuthwanga, uvela ukuphimise ngoba akudleki noma kunengxenye evuthiwe noma kunengxenye engavuthwanga, into engadleki, into enganambitheki. So no Israel kuNkulunkulu wayeseyisizwe singanambitheki ngoba ugcwele khonza abanye uNkulunkulu ngalesikhathi. uNkulunkulu ngalesikhathi wayethandwa kakhulu kwaIsrael kwakuBhali. Noma bemkhonza uNkulunkulu uSebawoti ngapha eceleni babekhonza oBhali. So ufana ke nesinkwa esi half baked. Nomzalwane ohlanganyana nabantu abangakholwa ufana njengesinkwa esi half baked. Akanambitheki, akathokozi uNkulunkulu ngomzalwane onjalo ngoba ungapha nangapha. Lukewarm. Uzathi uNkulunkulu mayekhuluma ngebandla lamanye lamabandla ayisikhombisa lapha kwincwadi yesambulo uzathi nindikindiki niyashisa niyabanda. Bekungcono kuba ngabe niyabanda nibande. Bekungcono futhi kuba kube ngabe niyashisa ngenxa ukuthi nindikindiki ngizonikhipha ke emlonyeni wami. So no Ephraim wayinjalo. Ngapha ukhonza uNkulunkulu, ngapha ukhonza oBhali, ukhonza abanye uNkulunkulu. Inkingi kuphi? Uthe shiqi kubantu abanjani abangakholwa. Uhambisana nabo, uhambe entweni zabo, yingakho kwezokhonza oBhali. Wayinjalo kuEphraim. Ekuphetheni kwaEphraim noma northern part kaIsrael uNkulunkulu wabachitha ngesizwe sama-Assyria. Bathathwa ama-Assyria bayegqilazweni. Uzathi futhi ke kuchapter 7 verse 14 to 11 to 14 uthi uEphraim unjengejuba elidukiswayo lingenangqondo, uyabizwa eGibhithe uya baya eAssyria. So uveza ukuthi ngenxa ukuthi uEphraim wayengasamsaba uNkulunkulu, zonke izizwe nje uma ehlaselwa izizwe akasabalekeli nakuNkulunkulu, ubalekela kwezinye izizwe. Amakhosi ayibuswa kaIsrael uma ehlaselwa esinye isizwe, uma edinga usizo ebebalekela eGibhithe, abalekela kuFaro. Uzathi uNkulunkulu lezo zizwe ningabalekela kuzo azikunisiza. Kusibonisana la ukuthi umntana kaNkulunkulu uma esehleli nabantu bezizwe, uma kuvela inkingi uyakhohlwa abantwana bakaNkulunkulu, uyakhohlwa uNkulunkulu, ugijima kubantu abangakholwa. Athi abantu abangakholwa bangcono kunebandla, abantu abangakholwa bangcono kunoNkulunkulu. So uEphraim waphelela kubantu bezizwe. Phela isizwe lesi esiu-Israyeli esiu-Ephraim saphelela endleleni. So umntana kaNkulunkulu uma eshiya uNkulunkulu ehlala nabantu bezizwe uzophela endleleni, uzomshiya uNkulunkulu, uzoshiya ibandla ngoba akaliboni libalekile, akamboni uNkulunkulu ebalekile. Kuthi mayivela inkinga ugijima kubantu bezizwe, akaye kuNkulunkulu acela usizo. uEphraim wayinjalo. Uma ehlasela izizwe seduze akaye kuNkulunkulu, uNkulunkulu semshiyile, ugijima aye eGibhithe. Usho kanjalo la uHosea, bebenza kanjalo. Uzathi ke egcineni mayikhuluma ngaye uEphraim uthi uIsrael uyagwenywa manje sebe phakathi kwabezizwe njengesitsha okungekho ntokozo kuso. Hosea chapter 8 verse 8 to 9. Ngenxa ukuthi ugijima kulezi zizwe uhamba kuzo intokozo ayisekho, there's no more peace. Yabona umntana kaNkulunkulu mayiphuma ebandleni akha ubungane abantu abangakholwa, zimvela inkinga ugijima kuzo zonke lezi indawo. Phela umuntu ongakholwa uzokukhomba kuphi emadluzini. Kunomama othile laphana obhulayo, mhlambe kunomuntu okulolayo la ekhaya kini, bhuthu kuvela isifo, kuzovela iyoni zithi hayi kudingeka nawo amanzi ukuze usizeke.
bhutu kuvela na inkinga ekhona, imoto yakhe yafa, kuthiwa hayi kunomakhelwane wakho kuloyaya, iya kwinyanga ethile izofika enze njani ikusize. Bhutu hayi kunenkinga enje, kuthiwa kunomfundisi oseNigeria. Kusuka umzalwane agijime kuzo zonke lezi indawo, alukho usizo alitholayo ngoba uNkulunkulu lo owamsindisa usemshiyile. No-Ephraim no-Israel wayinjalo, wathi shiqi kwizizwe ecela usizo mangena inkinga, wamshiya ubani? uNkulunkulu. So ke akunantokozo, there's no joy. Momntana kaNkulunkulu lishila ibandla, kubazana abalishila ibandla, laba khona abawile ekholweni ayikho intokozo, because deep down they know ukuthi bamshila uNkulunkulu. Deep down they know ukuthi la bahamba khona. Umntana kaNkulunkulu mayephuma ehlelweni, noma angaphakamisa izandla kangakanani, akhala kangakanani, uyazi la hlezi khona. Uma waliza ivangeli, uyazi la hlezi khona, ukuthi la hlezi khona akahlezi endaweni la kunoNkulunkulu khona. Umshila uNkulunkulu, ushila ibandla. Yazi once iqiniso walizwa, walithesa iqiniso, wazi ukuthi uNkulunkulu ufunani umntana kaNkulunkulu. Uma ulishiya ibandla uyohlala ehlelweni, uyohlala nabantu abangakholwa, la uhlezi khona uyazi ukuthi ngihlele emangeni. So akunantokozo, akunanjabulo. No-Israel ehlezi nalezi zizwe yayingekho intokozo kuyena. Siyabona inkinga ekhona ukujwayelana nabantu ababi. Masikhuza abantu abasha bethu sithi bangashadi nomuntu ongakholwa, kuthi mase kushadiwe sekuphila lempilo umnyama nokukhanya kuhlanganisiwe, impilo besibanzima. Ayinzima ngoba umshado unzima, abantu bathi umshado unzima. Cha, umshado wenziwa yithi ukuthi ube mubi ngendlela esenze ngakhona, ngendlela esikhathe ngakhona, nabantu sibakhethile. Uma uNkulunkulu esiwona ukuthi singahambi nabantu abangakholwa, singahamba nabantu abenza ezimbi, thina sihambe siyobashada, thina sihambe sokwakha imizi nabo. Uma labantu sebesihlupha, sebesi-abuse, sebesenza konke okubi la emshadweni besithi umshado mubi. Cha, awukho mubi, wenziwe inqumo zakhe ezimbi ozenzile wena. So akukho ukuthula nomuntu ongakholwa. Njengalokhu uEphraim uIsrael egijima nezizwe, ehlala nezizwe, esemkhohliwe uNkulunkulu, ekhonza uNkulunkulu labalezi zizwe, akuzange kube khona ukuthula. Nomzalwane ogijimayo ke egijima emadlozini, egijima kwabaprofeti, egijima kuzo zonke izanuse ezikhona emhlabeni, akazi ukuthola ukuthula ngoba ushiya uNkulunkulu ophilayo. So ebandleni ke kumqoka ukuthi umuntu omusha noma oemusha ngokomnyaka, mase kufika isigaba sokushada, ungalingi ulenza iphutha uthatha umuntu ongakholwa. Ngoba umshado wakho noma ukuphila kwakho kulo mshado uyohlupheka kuze kufike ukufa, uhleli kabuhlungu, uhlezi uhlupheka ngenxa ukuthi wena umshiyile uNkulunkulu, wangamlayela uNkulunkulu. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha, umngani weziwula uyakushoshozelwa yizo. Masifunda iZaga 13 verse 20. Umuntu ohamba nabantu abahlakaniphile, umuntu ohlakaniphile, umuntu onjani? Osaba uNkulunkulu. Ukuqala ukuhlakanipha kumesaba uNkulunkulu. Sikhuluma ngabantu abathanda uNkulunkulu, sikhuluma ngabantu abasebandleni. Umuntu ohamba nabantu abanjalo, umuntu ohamba nabantu bakaNkulunkulu, kwenzakalani? Uzohlakanipha, he will be wise. Kodwa umuntu ohamba neziwula, umuntu wesiwula, umuntu oyisoni, umuntu ohamba ngento zobumnyama, uthi lowo muntu ke uyoshosholezelwa yizo. Ngamanye amazwi, ububi balaba abantu abaziwula buyomlandela lo muntu. Mangihamba neziwula abantu abangamsaba uNkulunkulu, ububi babo buyongishosholezela, buyongilandela, ngiyongena kubo, ngihamba ngabo. Siyabona ingozi ekhona ngomuntu ongakholwa. Yebo siphila ezweni, asikho ezweni, sisezweni. Sisezweni ke asakho ubungani nabo. Siphila nabo, sisebenza nabo, siya nabo ezikolweni, siyaba nabo emsebenzini, kodwa asakhi ubudlane nabo. Asibabizi bangani, asakhi imizi nabo. Ngoba laba bantu bayosenza ukuba sikhonze uNkulunkulu babo. Bese siyamshiya uNkulunkulu, bese intukuthwela kaNkulunkulu ihlezi phezu kwethu. La siya khona, phela bayosigijimisa silokhu sibhizi newasho. Sibhizi nezangoma ngoba uNkulunkulu sesimshiyile, sahamba nalaba bantu. Ukujwayelana nabantu ababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Imessage efanele siyithole njalo ukuthi
uma ngijwayelana nabantu ababi kuzokonakalisa ukuyiphatha kwami okuhle kubani? KuJehova. Kuzongenza mina kuNkulunkulu ngingasathembakali. So kuhle ukuthi ngibagweme abantu abasha. Mina ubudlelwane engizoba nabo nomuntu ongakholwa bubodwa ukuthi ngimshumayeze ivangeli. Ngisondele eduze kwakhe ngenhloso ukuthi ngimshumayeze ivangeli, hayi ukuthi ngiyojoyina lento yakhe ayenzayo. Angeke ngijatshise ubububa abenzayo bese ngothi hayi umngani wami umuntu ongakholwa. No. Ngisondela kubantu, ngiba kubantu, ngibe seduze nabantu ngenhloso eyodwa. Ngifuna ukufaka ini? Ngifuna ukushumayela ini? Ivangeli elisindise nami. Ngisebenza nalabantu noma ngisebenza nabo, kodwa ngilokho engiqaphile ukuthi laba bantu mangijwayelana nabo bazongiphambukisa. So ngithi mangikhuluma nabo ngibatshele ngani? Ngevangeli. Usethi-ke la umbhalo uPaul ukhuluma nabazalwane baseKorinte chapter 2 verse 6 verse 14 to 18 uthi-ke phumani phakathi kwabo ningathinti okungcolileyo. Uma ekhuluma kanjalo uNkulunkulu lapha verse 18 2 Corinthians chapter 6 verse 18 uthi-ke manenza kanjalo uNkulunkulu uthi uyosibiza amadodakazi. Uma siphuma kubantu abangcolileyo, uma siphuma kubantu abangahambi ngontando kaNkulunkulu, uzathi verse 14 ningaboshela ejokeni linye nabangakholwayo. Uthi u14 no15 bunabudlelwano buni ukukhanya nobumnyama na? uBhayili noma uBhali unonhlanganyana noKristu. uSathane nokuhlala etafuleni noNkulunkulu naba ba catch up njengabangani? No. Into ezimbili ezizitho ezingazwani. So ke yingakho ke ethi uApostle Paul ningaboshela ejokeni linye nabangakholwa. Yabona? Ngoba kunengozi nokujwayelana nomuntu onjani ongakholwa, uzokwenza ukuthi wenze into ezimbi. Sibonile ngoIsrael, sibonile ngoEphraim, sibonile ngoSolomon. What a wonderful king. The most glorious kings. Esingayibona kwaIsrael, but the most painful part, wafa mayisekholwa, wafa engasakholwa, wafa esemshila uNkulunkulu. Asikufuni nathi kanjalo. Njengoba usukhethile ukuthi umntana kaNkulunkulu, hlala eNkosini, kuthi ukufa makukufica ukholwa. Ungathi uma uqale kahle bese uphetha kabi. Siyafisa ukuthi abazane bethu abanye esashiyana nabo sibasha bangene ebandleni asebelekile ibandla. La bekhona sengathi iNkosi ingathinta inhliziyo zabo. Mhlawumbe abanye babuka lesi sifundo, this video njengoba sirecorda lezi zifundo, sengathi abahlezi ababuka lesi sifundo ngathi inhliziyo zenu zingathinteka, ngathi uNkulunkulu angayithinta inhliziyo zenu. Njengoba ubungani bethu babukhona sola kudala sisebasha ebandleni, sengathi singabuyela ebandleni leNkosi, ngoba kuhle ukuthi umuntu mayifela kuphi afele eNkosini. Saqala kahle nabaningi bethu ebandleni, makube kanjalo nokuphetha kwethu, siphethe kahle sisonke. Ngethemba ukuthi nawe umntana kaNkulunkulu usihlele ebandleni, ungalingi ucabanga ulishiya ibandla, futhi ungalingi ucabanga ukushada umuntu ongakholwa. Khuleka namhlanje uhlale ucela iNkosi ikunikeze umlingano ofanele. iNkosi ke kwizinto ezakhile iyayilenza iplan ukunikeza ukufanele. Uma uNkulunkulu ebona ukukuhle ukuthi kube nomshado, ucela umshado, ucabanga uNkulunkulu angeke kunikeze umshado ngendlela efaneleyo. Kusho uNkulunkulu ezulwini ebona isidingo sakho njengoba ufuna umlingano, uzokunikeza umlingano ofanele wena njengoba umntana kaNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu akunikeza umuntu ongakholwa nokholo. Ngeke uNkulunkulu akubusise ngesiqalekiso. uNkulunkulu akasebenzi kanjalo. So ke kumqoka ke ukuthi ufune uNkulunkulu, uhlale kuNkulunkulu. Umzalwane akuna kwenzeka ukuthi olungileyo abe nenhlanganyelo nokuzwana nongalungileyo. Umbhalo uthi singadukiswa, umubi uzonakalisa ukulunga kwethu. Sengathi iNkosi nganibusisa ekufundeni kwezilwayo ukuthi namhlanje sisakhula eNkosini, unomuntu omusha usakhula, uqhubeke ebandleni. Ungajwayelani nabantu ababi ngoba bazolimaza ukukholwa kwakho. Amen.